Ngizoyithinta ngoba ngizothuka umuntu. Ngizoyithinta ngoba ngizothuka umuntu. Iyahlupha lento yaseNatal ngoba manje eNatal sinobukhosi. eNatal sinenduna. eNatal sinobuholi obuningi obehlukahlukene. Obuholwa ebukhosini. Ngoba nenduna nazo zinamaphoyisa. Azo, nenduna zinamaphoyisa azo. Kodwa ukuthi ngingathiwa uphakela umthakathi namanje usashika abantu bangaphandle kwaZulu-Natal. Akufanelanga ngabe eNatal sisabhekene naleyo nto. Akufanelanga nje ngabe eNatal sisabhekene naleyo nto. Akufanele noma ngabe kuthiwa sibhekene nayo, akufanelanga ngabe ibhekene nokuphakela umthakathi. Mina ngingaboni induna zamakhosi mina. Zibhizi lekelela uphakela umthakathi angikaboni. Kuphela mina ngisabona imeya mina, imeya okuyiyona yona ibihamba phambili leyo okuyiyona le yasesikhothi. Yona yodwa ime ngisayibonile ebengiyibona ihamba ilandelana nendaba yabantu bangaphandle. Kodwa kunendawo ezilawulwa yinduna, ezilawulwa amakhosi okuze kube manje lezo ndawo lezo zihlela abantu bangaphandle ngenkani bokufika. Angazi ukuthi uphakela umthakathi okufanele egijime lapho ekubeni kunobuholo obukhona bamakhosi. Eseshila amakhosi akazi ukuthi awahambisani nalento. Shutha ahambisana naye enza ngomabo akufanelanga ngabe kulinda uhulumeni ngalabantu. Esizweni sethu ke sakwaZulu lesi sithina sifuna ukuyimela sibe iNatal eyimeleke manje ngomabo. Kakho umuntu noma ngabe kuthiwa siyimele thina izahlula iNatal ngoba sisabheka uhulumeni futhi sisabheka iphoyisa laseNatal lizosebenza nathi induna zikhona. Abantu nababekwe yizo ngoba abantu bafike bakhe endaweni zenduna. Abantu nababekwe yizi induna lapho. Yahlupha lento kubhlungu ngoba ngithinta lento ngithinta nje mhlambe ngithinta nesihlalo sobukhosi noma nesihlalo sobuduna kungawo kube mhlambe ngaze ngibizwe esigungweni kuthiwa ngizokhuluma ukuthi ngithini. Kodwa lento engiyikhulumayo iyiyo ngiyazi ukuthi kwabanye ngeke izihlale kahle ngoba isekutheni kufanele ihloniphe ubukhosi ngaso sonke isikhathi noma ihloniphe ubuduna ngaso sonke isikhathi. Sihlonipha kanjani ungahloniphi thina kuyimali sengazi lento ingakaphakela umthakathi. Uphakela umthakathi uzubuyela kabili noma kathathu kulo mama ogoloze ukuthi ikhambi iSomala wabuza ukuthi ezebuze lo ukuthi sothe ngapi. Useyibuyile lokho usezwakala ukuthi uyahamba ke ngoba sekuzokuphakela umthakathi uzohambela zonke niphakela umthakathi lezi ndawo kanti induna enkonda zozana zenzani. Lezi nduna eziphethe kwaZulu-Natal zenzana ngimsusele uNatal ngoba nami angamfuni lezi nduna eziphethe kwaZulu zenzana yini eziyenza ngoba ziyabuholela ubuduna entweni engafunwa umuntu kwaZulu-Natal entweni engafunwa umuntu eSouth Africa induna ke zona zibekelweni zenzane zilwa kanjani nalesihlava lesesikhulu esingaka kusekhona abantu abakhele faka ngalento mhlambe sibhekene naye eGoli noma sibhekene nayo kwezinye indawo hayi la kunenduna namaphoyisa khona thina sinenduna sinamaphoyisa hayi ama-SAPS ngikhuluma ngamaphoyisa esizwe sakwaZulu sinenduna sinamaphoyisa sehlukene kaningi sinebutho sinamabutho hayi lento ithanda ukuba buhlungu ngoba buhlungu ngempela mangathiwa mhlambe uphakela umthakathi uze hambe emhlabeni ngalesigameko nikhona kwaZulu nina wonke amandla ukuthi engalekeleleka. Ngelinye ilanga ngiyobuza ukuthi kanti imali engonyama trust yona isiza kuphi kwaZulu kuzolokubheka uhulumeni njalo nje yona isiza kuphi yikuphi la isilekelela khona sabantu bakhona kwaZulu iyasilekelelani thina ke siyibone nathi ukuthi cha nazi into ethile nazi imxhasa ethize ingonyama trust imali engonyama trust lekuthiwa ikhona ngoba phela kuthiwa khona imali asiyazi nokuyazi mina ngikhuluma ngento engingayazi ingonyama trust anginawo neprocess yakho mangathi uyangibuza ukuthi ingonyama trust yini ngeke ngize ngiqama ngithi ngiyayazi angazi ngazi lutho kulungile kodwa